Yenza okuthile, Misa i-TB, vimbela i-COVID-19. I-TB kanye ne-COVID-19 esinye sisebenza phezu kwesinye. Abantu abanesifo se-TB basengozini yokuhola i-COVID-19. Kungenzeka ukuthi babe futhi sengozini yokutheleleka ngegciwane le-corona elisha. I-COVID-19 ingaqalisa ukutheleleka nge-TB bese ibanga isifo se-TB. Wonke umuntu onesifo se-TB kumele ahlolwe bese eqalisa ukwelashwa. Wonke umuntu onohlelo lokuholoyiswa okusezingeni elibuthakathaka kumele ahlolelwe i-TB bese ethola ukwelashwa okufanele. Phinda futhi uhlole bonke abantu bekhaya maqondana ne-TB. Yenza okuthile ukuvimbela i-TB kanye nokutheleleka kwe-TB ngegciwane le-corona. Vala umlomo wakho uma ukhwehlela noma uthimula. Vula amafasitela kanye neminyango. Geza izandla zakho kahle nanjalo nje. Gcina isikhala sokusondelana esanele esiphephile eduzane nawe. Ungabhemi. Hlala njalo uphuza imithi yakho oyibhalelwe ngudokotela. Thola umjovo womkhuhlane we-flu ngonyaka ngamunye. Yenza okuthile ukuphatha isifo se-TB kanye ne-COVID-19. Phuza imithi yakho ye-TB uphinde uyiqede imithi yakho yokwelapha. Hlala ekhaya uma ugula. Lala endaweni ehlukile kuneyabanye abantu. Zilolonge ngempela ukuphatha ukutheleleka ekhaya. Gqoka imaski yasebusweni uma unabanye abantu. Ngcebeleka endaweni engaphandle uphinde ugcine isikhala sokusondelana. Gwema ukuhlala namaqembu noma ukuhlala ezindaweni ezinezixuku. Vimbela abantu abangaba nokulimala. Nakekela ukuphila kahle kwengqondo yakho. Shaya ucingo ucele usizo uma ngabe wena noma omunye umuntu onobunzima noma ubuhlungu bokuphefumula, inhliziyo eshaya ngokushesha, imfiva esezingeni eliphezulu nokudideka. Phatha ezempilo yakho. Misa ukutheleleka, vimbela, hlola bese ulaphe i-TB. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.